Siphinde sibingelele futhi bazalwane kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kuhleze kuyintokozo ukuthi sibe ndawonye. Lithi izwi kaNkulunkulu nithengisise isikhathi ngokuba insuku zimbi. Sisensukwini zokugcina bazalwane. uNkulunkulu senzele umusa ukuthi kuhlanjulule kungcweliswe ibandla. Ziningi izinto esingazenzanga kahle. Singumzimba kaKristu Jesu silibandla. Sona phambi kaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu sivula amehlo ngezinto ebesikade singayinakile. Futhi uyasigxilisa lithi we must be rooted in Christ Jesus. How to be rooted? Sigxiliswa kanjani kuJesu Kristu? Ngokuthi sambulelwe ngaye, sifunde ngaye. Sisiza no part 2 ke manje bazalwane. Ngokufisa kwami ngifisa bekuthwala ama-video mafushane nje bezixeshana ezincane zingafiki 20 minutes. Kodwa ke kulungile inkosi izosisiza ngoba at the same time futhi ifuneke sicacise sichaze kahle lento. Kodwa ke futhi okunye mangasathintekanga ngoba uNkulunkulu akaqeda ukuzambula kumuntu mayeqhubeka emfuna. Sifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu. The more ufuna ukulunga kaNkulunkulu, the more ufuna umbuso kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyaqhubeka ezambule. Singathi masikhuluma njena sitshela ukuthi siqedile. From the very same subject esikhulumile uthola ukuthi uNkulunkulu sezambula ngokuthe ukuthi thuthu. Uthola ukuthi into esingayikhulumanga la. Mhlawumbe uthola ukuthi mase sihleli phansi ekhala abafundi or wherever la sihleli khona ubuso nobuso asikisi. Uthola ukuthi ngaleso sikhathi ngikhuluma uNkulunkulu mbula ngenye indlela. So ke uNkulunkulu akaqedwa ke uzumqede ngendlela ajule ngayo ngendlela amkhulu ngayo. So ngiyacela ke bazalwane lokho esikwazi ukwenza la into nje yokuthi ivule umqondo wethu. From what you hear uNkulunkulu ngaba nokuya kwambulayo direct kuwe uthola izambulo ezinkulu ejulile ngenxa ukuthi uzwe lokho osukuzwile. So ke uNkulunkulu akaqedwa siyathandaza siyacela ukuthi aqhubeke ezambula nakuwe. But kuya ukuthi wena ke uyayinikeza nethuba uyayinikeza nesikhathi sokudlinza because ama-revelations aqhamuka ngalesikhathi wena uzihlelile phambi kaNkulunkulu wamisa yonke enye into wakhohlwa yonke enye into wazinikela kuNkulunkulu wafokhasa kuNkulunkulu yena yedwa wombheka uNkulunkulu waletha inhliziyo yakho yonke ingqondo yakho umphefumulo wakho umoya wakho wonke kuNkulunkulu. Then ngesikhathi umeditate udlinza umbheka ubaba uNkulunkulu uyibheka inkosi uJesu ufunda izwi lakhe then uyazama ungena lapho ke kuleyo micabango eclean kuloyo moya ohlanzekile kuleyo nhliziyo ehlanzekile umoya engcwele bese ngena nomqondo kaKristu nomqondo kaNkulunkulu emoya angena emoyeni wakho bese ebeka lokhu then umoya wakho nengqondo yakho bese ubona bese kwambulelwa yabona bese usubona into kade ungayiboni then isifaka umoya engcwele wayambula. So kubalekile ukuthi uhlale phansi uvale ifoni yakho kufanele siphume ema television silibandla sihlambululo bayasingcolisa uvale nje umise yonke into ube kwi-closet noNkulunkulu ubuyise ingqondo yakho ibekela ukhohlwe yonke usizo wonke ukuhlupheka yonke into uthi nakho mina Nkosi then ila uzothola khona ke izambulo ke umoya ngcwele ongowethu sonke bazalwane. Ma ukhona izinto uNkulunkulu azambulele kubanye abazalwane kufuneka ikukhathaze lento ekuhluphe lento ukuthi kahle hle lezi zinto ezambulwe kulomzalwane bezingembulo enakimi. Okay sengizuleke ukuthi izinto ejulile mina ngivulekile angi-understand ake ngiye kuNkulunkulu ngibona ukuthi ngeke azambule yini. Okay upart 2 umbuzo uthi lingubani ibandla? Lingubani ibandla? Impendulo ithi ibandla kulo part 2 ke manje linguNkulunkulu ophilayo. Uma ukhuluma ngebandla ukhuluma ngoNkulunkulu ophilayo. Ijulile lento. Uma ukuthi ke okunye angeke ngize ngichaze lana ku part 1
ngifuna ukuyenza ibe mfushane le ndaba bazalwane. Bese ngichazile ukuthi hamba emthonjeni wolwazi, umoya ongcwele, uJesu Kristu, ubaba uNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu, ufune umbuso kaNkulunkulu, ufune inhliziyo kaNkulunkulu, ufune umqondo kaNkulunkulu, ufune intando kaNkulunkulu, ufune icebo likaNkulunkulu. Uyinikeze isikhathi njengoba sengichazile kule video njengoba ngiqalile nje ngiqhubeka ngikhuluma. Then uzothola more revelation, uzothola izambulo ey'the ukuthi thuthu. Mhlawumbe uzothi uma usuyitholile kube ukuthi ziqhubeka kulokho osukuzwile ngikukhulumayo. Engizothi mina bese ngilalela wena, ngizwe ukuthi uqhubeka kulokho ekade ngikukhuluma kodwa usuqhamuka nento esimbulwe ngokujulile. Kwamina uqobo uma ngilalela bese uthi iyangisiza nami futhi. Sisizana kanjani embusweni kaNkulunkulu? Siphila kanjani embusweni kaNkulunkulu? Okay, ibandla linguNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu uqobo. Kanjani? Asifunde lokho-ke manje. Sizofunda u1 John chapter 3, uJohane wokuqala ngapha ngasekugcineni, 1 John chapter 3 verse 9. 1 John chapter 3 verse 9 ufundeka kanje: lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona, ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Alright. Abafowethu abanye bajwayele uma beshumela baveza into kanje: imbongolo izala imbongolo. Hlangana imbongolo yesilisa nembongolo yesifazane, donkey, then uzalwe ini? Imbongolo. Kuhlangana inkomo yesilisa, a cow, nenkomo yesifazane kuphume ini? Inkomo. Inkomo izala inkomo. Then bese kuthi umuntu uzala umuntu. Bese kuthi uNkulunkulu uzala uNkulunkulu. Now uma uNkulunkulu esizele ngezwi lakhe, ngembewu yakhe, imbewu kaNkulunkulu iwuNkulunkulu uqobo. Ingakho imbewu yomuntu iwumuntu, ifike ingene kumuntu. Imbewu yomuntu wesilisa ingena kowesifazane, bese kuzalwa ini? Umuntu, ngoba kuphume umuntu emntwini. Kwase kuvela kwaphuma kwazalwa umuntu. Nembewu kaNkulunkulu iwuNkulunkulu. So uma ngabe kuzalwa umuntu ezalwa yizwi kaNkulunkulu, kusho ukuthi kuzalwa uNkulunkulu, kuvela uNkulunkulu. Ingakho-ke amaHubo chapter 82 verse 6 mangaphosisi ukuthi-ke akasho uNkulunkulu ukuthi nina ningonkulunkulu, you are gods. Nalapha futhi uchapter 10 ngokaJohane chapter 10, ngizokutholela njengamanje ngisavula lapha egameni likaJesu. uJohane chapter 10 ukuthi alishongo yini izwi lezakini ukuthi nina ningonkulunkulu. Sizelwe yini bazalwane yizwi kaNkulunkulu? uJohn chapter 10 verse 34, uJesu wabaphendula wathi, akulotshiwe yini emthethweni wakini nina maJuda ukuthi ngithe ningonkulunkulu na? Now u1 John chapter 3 verse 9 esofundiwe lithi sizelwe. Uverse 9 uthini? Lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono. Okay, ngoba uNkulunkulu akoni. So manje usezelwe, sekufike uNkulunkulu kaNkulunkulu kulomuntu, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ophelele, perfect. Ingakho ithi inkosi uJesu, be perfect as your heavenly Father is perfect. The word of God is perfect. Izwi kaNkulunkulu liphelele. uNkulunkulu eza kithi ngembewu eyizwi lakhe engena kithi, then ngaphakathi kithi kuzale uNkulunkulu kaNkulunkulu, bese siba exactly lento uNkulunkulu ayiyo. Lingubani ibandla? Ibandla linguNkulunkulu ophilayo. Ningoba nina ningonkulunkulu, sizelwe uNkulunkulu, singonkulunkulu, singoKristu. Njengoba kwenye ivideo ke upart 1 sithe lingubani ibandla, sathi ibandla linguJesu Kristu. Okay, sesiqhubeka noverse bani? John chapter 10 verse 30. Sifunde uJohn chapter 10 verse 30. Mina noBaba simunye.
Lingubani ibandla? Ibandla linguNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophilayo uqobo. Kanjani? Right. UJohn chapter 10 verse 30 ithi inkosi uJesu, mina noBaba simunye. Sesifundile kupart 1 ukuthi ibandla linguJesu Kristu. Kanjani na? Ngoba liyinto eyodwa nobani? NoJesu Kristu. Lingumzimba kaJesu Kristu. Abazalwane bayizitho emzimbeni kaJesu Kristu. uJesu Kristu inhloko masifunda la sifunde khona ngoba se-Ephesians chapter 5 verse 22 no32 ukuthi ngikhuluma ngoKristu nebandla. uJesu Kristu inhloko yebandla, njengalokhu indoda iyinhloko yomfazi. uKristu Jesu uyinhloko yebandla. Then uJesu munye, uJesu Kristu nebandla munye kanjalo. Manje la sithola ingxenye ethi uthi uJesu Kristu yena munye noBaba, yena noBaba bamunye. Hawu, lo Jesu Kristu yena omunye nebandla, omunye nomzimba wakhe ongabazalwane munye, yena lo Jesu munye futhi naye noBaba. Kusho ukuthi obviously-ke uma ukhuluma ngoBaba uNkulunkulu ukhuluma ngani? Ngebandla. Uma ukhuluma ngoBaba uNkulunkulu ukhuluma ngoJesu Kristu. Uma ukhuluma ngoJesu Kristu ukhuluma ngebandla. Uma ukhuluma ngebandla ukhuluma ngoJesu Kristu. Uma ukhuluma ngebandla ukhuluma ngoBaba uNkulunkulu. Lingubani ibandla? Ibandla linguBaba uNkulunkulu, linguNkulunkulu uqobo, linguNkulunkulu ophilayo. Ngenxa yokuthi uJesu Kristu munye noBaba uNkulunkulu. Uyisholo yena John chapter 10 verse 30. Mina noBaba simunye. Mina noBaba simunye, kusho uJesu Kristu. But enye ingxenye sesifundile amavesi asiwaqedanga bazalwane, nawe uNkulunkulu uzokwambulela. uJesu Kristu nebandla. Ibandla lingumzimba kaJesu Kristu. uJesu uyinhloko, umzimba owodwa lowo. Unenhloko, unekhanda, unomzimba. Then emzimbeni kunezitho. Yithi labo sonke. So uJesu Kristu nebandla into eyodwa. Then uJesu Kristu enebandla bayinto eyodwa noBaba, ngoba uJesu Kristu munye noBaba. Asifunde ke manje uverse 38 khona lapho futhi uJohn chapter 10 verse 38. Kepha uma ngiyenza nakuba ningakholwa yimi, kholwani imisebenzi, ukuze nazi niqonde ukuthi uBaba ukimi nami ngikuBaba. Nazi niqonde ukuthi uBaba ukimi nami ngikuBaba. Lingubani ibandla? Ibandla linguJesu Kristu. Ibandla akusizona indonga lokho kwakhiwa kuthiwa izindlu zamasonto, akusilona itende la kuthiwa kukhonzelwa khona, akuyona i-auditorium, akusona i-stadium. Anything ebizwa ngabantu, ekhandwe ngabantu bese bethi ibandla, cha. Ibandla linguNkulunkulu uqobo, uNkulunkulu ophilayo. Ngenxa yokuthi uJesu Kristu noNkulunkulu bamunye. uJesu Kristu ukuBaba noBaba ukuJesu Kristu. Ibandla abazalwane abasindisiwe bakuJesu Kristu. uBaba uNkulunkulu bazele ngezwi lakhe ukubo abantwana bakhe. Into eyodwa le. Bengasafanele-ke bazalwane masiyiqonda lento. Sine-revelation, sinesambulo ngoKristu nebandla. uNkulunkulu ophilayo, uBaba osezulwini noKristu Jesu. Sinesambulo ngoBaba osezulwini nebandla. uBaba osezulwini noKristu Jesu. uBaba osezulwini noMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele nebandla. Uwabe siqonda nje lento. Bengafanele sibe nama-questions, sibe nama-objections, sibe nokuphikisa nokumelana ngendaba yokuthi siyahlanjululwa siphuma kuma-systems, ngoba kwaba iphutha ukuthi singene ama-systems. Samukela uJesu singamqondi. Then ngenxa yokuthi sibhizi sifuna izinto zenyama zenkano zalelizwe, sangayiqonda ukuthi singobani mase sikholwa uJesu. Mawuthi uvuma uJesu waba inkosi, wamukela, wangena enhlizweni yakho, then wamvuma, wakholwa nguye, bese uyihlukanisela, usho ukuthini mawusho kanjalo? Asikwazanga bazalwane ukufundiswa ngalezo zinto. Why? Because besinaka iminaka lelizwe. Lento kuthiwa siphume kuyona siyingcwele sesihlambulule.
Siyinto enkulu kabi bazalwane. Mase usindisiwe nje usukholwa eNkosi uJesu, uyinto enkulu ephezulu ngendlela emangalisayo. Manje uSathane abantu ensimini yase-Edeni wabehlisa. Yabona? Wayenza lento kuthiwa ukuba demoter. Ngoba khona ukupromoter. Yena wabademoter, wabehlisa esikhundleni esiphezulu, wabehlisela esikhundleni esiphansi. Okay? Asifundeni ke manje uJohn chapter 14 verse 9 and verse 12. Verse 9, John chapter 14 verse 9 and verse 12. Lingubani ibandla? Ibandla linguNkulunkulu ophilayo uqobo. John 14 verse 9 and verse 12. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani awukangazi Philippu na? Ongibonile mina ubonile uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo na? Verse 12. Ngiqinisile ngithi kini, okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza, nemikhulu kunalena uyakuyenza, ngokuba mina ngiya kuBaba. Ngokuba mina ngiya kuBaba. Verse 23. uJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami. uBaba uyakumthanda. Siyakuza thina noBaba. Then sihlale naye. Sihlale naye. uJesu noBaba bazohlala kulomuntu. Othanda bani? uJesu. uBaba ukuJesu, uJesu ukuBaba. uBaba ukuJesu, uJesu kuBaba. Bazoza uJesu noBaba bazohlala kulomuntu. Then mabebona lo muntu babona into eyodwa. Umuntu oyedwa noNkulunkulu noJesu Kristu. Lingubani ibandla? Bekufuneka sibe lapha esikhona abazalwane entweni zezwe lezi ekhona. Uma siqonda ukuthi singobani. Alright, verse 24. Ongangithandiyo kagcine amazwi ami, nezwi enilizwayo akusilo elami kepha ngelikaBaba ongithumileyo. Usuzoqhubeka kufundeke kodwa uzohamba uthola lento ethi uJesu Kristu ukuBaba noBaba ukuJesu Kristu, then thina sikuJesu Kristu, uJesu Kristu ukithi. Bengifuna ukucacisa lokho bazalwane kule video. Kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu. Amen.